into eyokhanyisa uhambo lwakho yaziwa abakini. Ukukhanya kwezinto kulula kodwa kunezinto oyoyiziba kanti izona zinto ezibalulekile kuwena. Bonke abantu abakhulu baphakanyiswa into encane. Kulesi insuku ngi-interested kakhulu esitorini sikaBaba uGotso. Liyeke lonke leli side elibi ekuthiwa uGotso wayenani wayenomamlambo. UMamlambo asikho isimanga nganichazela ukuthi lento ethi Mamlambo amaXhosa athi umfula yini umlambo. Kusho ukuthi uMamlambo bani umnikazi wani womfula. Uyabona? Umnikazi womlambo uMamlambo. Mina I do research but nje wathe ihambela wehlele emfuleni mayihlele emfuleni ethi uyogeza wahlangana nenkosazana yacela ukuthi ayiphathe kahle yakhela indawo yamtshela ukuthi yomnikeza amandla wonke awadingayo wahamba wayakhela indawo mayiqede kwakhela indawo inkosazana from that day waqala ethi mayikhuluma izinto wayibona zinjani zenzeka wahamba ngo72 uGotso ezalwe from 1893 uma sinethonga elingaka elalikwazi ukubeka opresident bahlale kungabe uNkulunkulu wagcina ukuvusa umuntu ngalaba abantu na buka idamage yenziwe inkolo kuthina khamba usosobala akekho usosobala okhona manje.